Hallelujah. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu bangcwele asishayele izandla umoya ongcwele ngegama lenkosi. Simshayele kakhulu izandla umoya ongcwele ngegama lenkosi uJesu. Sesikhona bangcwele sesikhona. Sizothandaza egameni kaJesu. Siyambonga uNkulunkulu yikho konke kwempilo yethu. Asibizeni igama lika Jesu ntambama. Leli gama lingamandla, leli gama liyaphilisa. Igama lika Jesu liphula imfalo. Leli gama lika Jesu liyayiphula izibopho. Linamandla. Siyambonga uNkulunkulu ngaleli gama. Simshayele kakhulu izandla umoya ongcwele oye wasigcina wasiphumelelisa ukuba sizokhonza ntambama. Ngaye siyaphumelela, ngaye siyanqoba. Igama lika Jesu linamandla. Siyabonga egameni lika Jesu. Siyabonga baba wethu onamandla wonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga ntambama ubuhle bakho buyamangalisa. Uye wathembeka ezizukulwaneni ngezizukulwane. Wahamba nathi imihla yonke. Baba wethu onamandla wonke uma sibheke emuva siyamangala ukuba wena wawungekho besiyophelela endleleni kodwa ngomusa wakho usithwale kwaze kwabalana. Baba wethu onamandla ebudeni bemini bezikhona izinto ebeyingasithiyi ukuzofika kule ndawo kodwa wena baba wethu onamandla wonke wasikhwetha ukusithwala. Baba wethu onamandla wonke ngoba kukhona okusenhlizweni yakho ngezimpilo zethu. Thatha udumo baba wethu ongcwele. Sisaya ezwini lakho elingamadoda asiqondise endleleni. Izwi lakho liyaphila. Izwi lakho liyayihlephula imsedali yaseLibanoni. Izwi lakho liyayiphunzisa imbabala. Izwi lakho liwukukhanya ebumnyameni. Khuluma ngalo uNkulunkulu wethu onamandla wonke. Uyincede impilo yethu nakule ntambama ngomusa wakho egameni lika Jesu Kristu waseNazarethe. Siyabonga sikunika udumo egameni kaJesu. Thatha udumo in Jesus name. Amen and amen. Singahlala phansi bangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda ukuthatha leli thuba ngibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu okungaye simile kwase kwabalana. Akekho umuntu ongathi umyena ngoba engcono kunabanye kodwa kungumusa nje kaNkulunkulu esisiza. Hallelujah. Even ukuma kule phambi kweni bangcwele asimna ngabuciko nangabungcono sima nje ngomusa kaThixo. Hallelujah. Uma ngabe uzithola uma phambi kwebandla sekumusa kaThixo loyo ngoba ibandla lakhe kwasa ukuthi liyakhonzwa ulikhonza yena. Hallelujah. Thina nje sisezoma ngoba usuke engakwazi uJesu ukuzoma lana azokhuluma kodwa uyasebenza umuntu othile abesedlusa lo mlayezo. Hallelujah. Ingakho ke namhlanje sinikezele ithuba sibonge nje nabazali bethu abasinikazayo amathuba njengalana bengasiniki ngoba mhlawumbe singcono kunani kodwa besinika mhlawumbe ukuze uNkulunkulu kube khona afisa ukudlulisa ngathi kunina abangcwele. Hallelujah. So simele ngezikhathi zonke uma sifika lana simela ngokuthuthumela ukuthi kuwumusa kaNkulunkulu ukuzokhonza ibandla lakhe. Hallelujah. Ngiye ngithi mina kungcono uma ngabe kunenhlelo ezithile mhlawumbe kunohlelo othi kuneprogram ethile eyenzakalayo uma usakhulumela nje bonke abantu abakhona ngoba uthi uma uphuma lapho mhlawumbe makuthiwa ukhulumela umuntu othile aphuma kuncoma hayi ungikhulumele kahle kodwa le kaNkulunkulu indaba ejule kakhulu ngoba uzokhuluma egameni lakhe egcineni kufanele avumelana lento esho ukuthi iyona lena abefisa uyidlulise ebandleni lakhe alithenge ngenani eliphezulu igazi lenkosi uJesu. Zishayeleni izandla bangcwele ukuthi nathengwa ngegazi elimangalisayo. Hallelujah. Hallelujah. Ngithanda ukubingelela kakhulu abazali bethu bengekho phakathi kwethu umpostoli uMahlaba benomama umpostoli uMahlaba bengekho phakathi kwethu. Siyababingelela egameni lenkosi uJesu. Siyaqonda ukuthi noma bengekho nathi la kodwa imthandazo yabilana. Hallelujah. Noqobo lwabo nje bazalwane ukuzoma la kule pulpit abamakuyona usherisha ipulpit nabo konke lokho kuwumusa kuyamangalisa. Hallelujah. So siyababingelela silana. Ngiye ngithi ke mina akukho ngcono ngiza nabo lana kodwa ngeke ngikwenze ukuthi ngicashe phansi koqobo lwabo
bese ngidlulisa lokho abebe ngakudlulisa nabo kodwa ngaphansi kogcobo lwabo egameni lenkosi uJesu asibashayela izandla kakhulu abazali bethu bengekho ngegama lenkosi haleluya siyathanda ke futhi ukubingelela nabazalwane bethu bonke i-leadership yebandla esiholayo elekelelayo abazali bethu besaqhubha lo msebenzi siyayibingelela egameni lenkosi uJesu sibingelele abomama obaba abosisi obhuti kanye no super church egameni lenkosi uJesu siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngane bangcwele ubukhona benu busimisa isibindi ukuthi ivangeli liyaqhubeka uma ningahlehli naniqhubani khonza uNkulunkulu kuyamangalisa lokho ngegama lenkosi uJesu sibingelela nabasibukayo ku social media siyababingelela egameni lenkosi uJesu sekulomkhosi omkhulu ke wokuzothandaza egameni lenkosi uJesu haleluya ngoba Ndebele ngumntwana kaNkulunkulu okukhulu nakho konke uJesu wayisiza impilo yami angimi ngokuhlakaniphana ukuthi nami uJesu wangenzela umusa haleluya so ngimi ngomusa wakhe egameni lenkosi uJesu angiyeke ukuxolisela iwele lami ukuthi aliphumelanga uzoba phakathi kwethu belihlele ethi lizophumelela kwaba necommitment bekumele liphelezele umzukulu ntambama lagcina lishaywe isikhathi la ngabe lisaphumelela kodwa ke linathi nalo la ngomthandazo ngegama lenkosi uJesu ngiyacela silishaye izandla in her absentia ngegama lenkosi haleluya bangcwela ngokuzikunibambezela mawungibuka khona ngethambo ngimude haleluya kodwa into engizoyisho iopposite lokho ningibuka ngikhona ngegama lenkosi haleluya ngizoba mfishane nje ngegama lenkosi haleluya siyambonga uNkulunkulu kodwa ngiyakholwa ukuthi uthi masufika ekhaya usuyihlaziya kahle lethu kanti uBamndebele ubezama ukuthini umoya ongcwele sekuchazela kahle uyakubusiseka ngegama lenkosi haleluya into nje ngizokhuluma ngayo abangcwele into esimple enganakekile kodwa iyasebenza iyakusebenzela uma uyikholwa haleluya ngizothi mina umthandazo ohlala uthandaza uNkulunkulu uyawuzwa futhi uyawuphendula wena ungenaka ukuthi awuphendula kanti uyawuphendula for example nje uma ngabe kunesimo esingimpintshile mhlawumbe osibonayo ukuthi asixadluleki uyakwazi ukuhamba usitshela uNkulunkulu uwedwa ekusithekeni ukhulume naso ukhulume ngaso noNkulunkulu abese uNkulunkulu azokuphendula masifika la enkonzweni haleluya ngamanye amazwi ngizama ukuthi uyakwazi ukucontrol inkonzo ngomthandazo haleluya wesidingo sakho obusidinga usikhulume noNkulunkulu abese fika uNkulunkulu athathe le message oyikhulumayo noma oyicelayo ayithatha ayoyideposita kumshumayeli noma kumprofetikazi noma kumprofeti kaNkulunkulu osuke ezoma aprofete ngezigaba kaNkulunkulu ngaleso sikhathi athi noma ubengahlelile leyo message ngenxa yomthandazo wakho uNkulunkulu ayishintsha ayitwiste ayilethe bazo izohlangabezana nesidingo sakho haleluya ngizothi bazalwane umthandazo othandazayo ngawuthandaza uNkulunkulu awuphendule ubusubona masufika enkonzweni ethe uNkulunkulu ubeqondene nami kube ngathi uNkulunkulu ukhuluma nawe uwedwa kanti lo mthandazo obukade uthandaza uNkulunkulu akwenzele wona ekusithekeni abese ezowuphendula in public ngegama lenkosi so ngizosho njalo bangcwele ngithi umthandazo othandazayo ungaba nemthelela ngisho enkonzweni njengoba adesha umpostoli ngesonto ukuthi ukafike uma umushumayeli kufike phambi kwabazalwana ungathi uzothini haleluya uthi sewumelana uNkulunkulu ayideposit message kanti udeposit message yomzalwane ohleli lapha phansi abevele efuna impendulo ngalento ozokhuluma ngayo lana haleluya so ngizothi kunokusebenzisana okukhulu phakathi kwebandla elihlala lilindele okuthile nalabo asobe ngaphambili beletha umlayezo haleluya uma kune communication phakathi kwabo noNkulunkulu kuba lula ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha imessage eyithatha ebandleni lakhe azoyideposita kubazalwane laba asobezoletha umlayezo bese ibandla liyasizakala likwazi ukubhekana nama-challenge empilo ngoba injongo kaNkulunkulu ukuthi wonke umzalwane akwazi ukubhekana nezimo azinqobe haleluya ngoba singabanqobi uNkulunkulu wasidalela ukunqoba thina ethu nje impi sonke isikhathi singasesayidini elinqobayo haleluya awutshela umzalwane ohlele eduze kwakhe ukuthi usesayidini elinqobayo akukhathelekile isimo sakho sinjani kodwa usesayidini elinqobayo haleluya
so nje bazalwane ngoba silana siyanqoba akhathalekile kwenzakalani akhathalile isimo sakho besinjani ekseni kodwa ungumzalwane onqobayo haleluya sizofunda ke izwi lenkosi ukufakaza lento ade ngisho ukuthi uyakwazi ukuthandaza umthandazo uNkulunkulu athinte somebody azophendula umthandazo haleluya njoba siyibandla besithandaza zonke lezi insuku sithandaza neconference uNkulunkulu bambala mhlawumbe futhi akekho ophume engayitholanga into yakhe kule conference esiphuma kuyona yini indaba yingoba besithandaza uNkulunkulu ngale conference ka2023 ayihluke kuwo wonke amanye ama conference uNkulunkulu ukwenzile lokho haleluya mina njengoba umthandazo ubuthi ngine appointment yakho nawe uNkulunkulu kwi conference ka2023 ngithe mangifika abangcwele ngo day 1 nango day 2 nango day 3 nango day 4 uNkulunkulu wasesila esebopha konke ukuthi ngempela ngibe ngine appointment noNkulunkulu ngeconference haleluya uma uzendli kaNkulunkulu expect something uphuma ukuphethe haleluya uma uze emthandazweni kukhona into uNkulunkulu ofuna kusize ngayo uphuma uyiphethe ngoba uNkulunkulu akasiyo umuntu aqamba manje futhi uNkulunkulu akawadla amandla endoda haleluya uNkulunkulu ngeke awadla amandla umthandazo wakho imthandazo yakho ohlala uyithandaza uNkulunkulu uyayiphendula uyukubona lokho mase ufika enkonzweni esehlala ephendula umthandazo wakho haleluya ngicela sibone izwi lenkosi encwadini yezenzo chapter 16 zofunda 9 no verse 10 bese sifunda ke abaseKorinte besibili chapter 8 sifunda amavesi okuqala awu5 so bese siyathandaza ke bangcwele ngegama lenkosi izenzo chapter 16 verse 9 no verse 10 hallelujah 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 ngicela usibusele baba wami egameni lenkosi izwi lakho baba liphilile linamandla liyadala lunguqobo khuluma ngawe simamele kwelihle igama lika Jesu Kristu amen hallelujah siyabonga kakhulu bangcwele umlayezo wami ulana nje bazalwane ngicela nje samsane la uPaul siyakhumbula ukuthi uPaul kuba apostoli bonke uyena umpostoli uNkulunkulu amkhetha noma akhetha ukuthi uzomsebenzisa ukuba ayoshumayela ivangeli kakhulukazi kuthina bezizwe haleluya njengoba sasikade singenasabelo singasilutho ngevangeli uNkulunkulu wabamba uPaul wamthatha uthe masemthathile uPaul wayokhuluma naye wayomnikezela ivangeli elizosiza ikakhulukazi abezizwe haleluya uPaul wayebizwe kakhulukazi kuba zoshumayela ivangeli lomusa kuthina haleluya ezothatha imessage ethatha imessage kuJesu ezosinikeza ivangeli kaJesu lomusa wase yalithatha ngesikhathi elithatha ke sithola lana uNkulunkulu embulela umbono wokuthi kwabakhona indoda eyayimbiza isendaweni yaseMakedonia ukuthi eze khona azobasiza kusho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu esethathe lonke ivangeli wathatha wonke umusa kaKristu ubeka phezulu kaPaul emva kokuthi uPaul siyazi ukuthi wayekade ephila lempilo yokuba umfarisi etwenza kahle ebulala amakholenza yonke leyo nto uNkulunkulu wahlangabezana naye eDamaseko wamshaya ngombani waseyasinza uPaul uma uqhubeka nezwi chapter 14 kuyizenzo washaya uPaul babethi baqedile ngaye wakhandwa ngamatshe kwathiwa ngazathi impilo yakhe yayiphelile wathiwa nje ufile uPaul yasakaza yonke indaba ukuthi kuphelile ngoPaul ufile kanti uPaul uthathiwe wasiwa ezulwini haleluya
waya kwelesithathu ingakho ke la ngoPaul simuzo sethi akazi thenze njani ukuthi ahlale nathi noma aye kwelesithathu ngoba wayesebuzwile bumnandi bukuyohlala noNkulunkulu kwelesithathu haleluya waphinde futhi wacabanga ukuthi kuhle futhi nokuthi ashimala ivangeli lomusa kubantu abangakhona noma kubantu bezizwe okuyithina haleluya wayesephila impilo engasathi kuba kumele akwenze kodwa lapha simbona ke esebuya naleli ivangeli lomusa esezoshimayeza lona ukuthi akusekho lutho sekumele sikwenze manje konke uNkulunkulu uKristu sekwenzile izono zethu seyixolelwe zaxolelwa phakade haleluya impilo yethu seyintsho okokuqala sekudlulile sekuvela okusha haleluya uPaul wasibuyela nalelo vangeli uma sesiyofunda ke ngala kwabaseKorinte chapter 8 verse 1 sigcina verse 5 siyabona ukuthi kanti lo mbono wayewubona uPaul njengoba nathi besila 𝐿𝐻𝐾C besikade sithandaza uNkulunkulu ukuthi emva kokuthi asikhuphuke yile nto afuna ukusitshela yona uye wasitshela into ezinkulu esithema sicabanga ngisho ingqondo yethu ithi yayihlaziya ingafinyeleli ekuthenini ikwazi ukuyihlaziya haleluya ubona seyidinga umoya ongcwele kube uyena ongenelelayo haleluya so ngizothi ke bazalwane naleli bandla laseMacedonia kwakunamabandla amaningi kule ndawo yaseMacedonia aye nesifiso sokuthi uNkulunkulu azowasiza wathumela uPaul ukuthi azowasiza nayi ke enye yezinto leli bandla noma lamabandla aseMacedonia aphendulwa kuyona yilena esizoyithola lapha ku chapter 8 u2 Korinto ubaba belana ngesikhathi eqoqa umnikelo uke wayithinta leya ndaba kodwa ike yagcizeleka kakhulu kumina ukuthi uNkulunkulu uma ngabe unesidingo engavusa umuntu engamlanda ngisho kuphi elethe leso sidingo sakho haleluya lana sibona uPaul ukwenye indawo kuyabekeka emphefumulweni wakhe ukuthi akahambe eMacedonia yini azofika yenze eMacedonia wafika washumela ivangeli lomusa basindiswa kodwa wafica bese simeni esasingajabulisi bese simeni esixakekile kodwa wafika nempendulo ngizothi uNkulunkulu uzofika nempendulo esimeni obhekene naso kungakhathalekile ukuthi sinjani futhi uzosiguqula haleluya ngoba alenzela naleli bandla noma nalamabandla aseMacedonia ngesikhathi ethandaza efisa ukuthi ezosizakala uNkulunkulu wafika nesidingo sawo esalenza leli bandla laguquka haleluya kwabonakala into zenzeka njengoba adesho nje umpostoli mahlaba ukuthi uma ngabe ukhonza uNkulunkulu kumele kube khona izinto ezibonakalayo ukuthi lo uhlangene noKristu haleluya so ke naleli bandla lana ukuthi uPaul ashumela ivangeli kulona kwaba khona into eshintshayo ukuthi ngempela sihlanganile naye ngicela usifundele baba wami chapter 8 sifunde amavesi oqala u5 ngizobe sengihlala phansi lawo mavesi nje kuphela ebengizothi siwasherisha ukuthi umthandazo uyaphendula futhi uNkulunkulu uyasazi isidingo somuntu ngamunye haleluya njengoba uphuma ekhaya unesidingo uzophuma lana ungasafani haleluya ngegama lenkosi haleluya 2 Corinthians chapter 8 amen kepha manje siyanazisa bazalwane ngomusa kaNkulunkulu awuphiweyo amabandla aseMacedonia ngesikhathi esinzima sokuvivinywa ukuthokoza kwawo kwavama ngisho esebuphofini obukhulu kunalokho kwanda ukuphana okukhulu kuwo ngokuba ngingafakaza ukuthi anikela engaphoqiwe ngokwamandla awo nangaphezulu kwamandla awo yiwona asincisela kakhulu ecela umusa ukuba ahlanganyele ekukhonzeni abangcwele lokhu akubanga njengokuba sasilindele kodwa azinikela wona kuqala enkosini nakithi ngentando kaNkulunkulu haleluya so ngizothi abazalwane uyabona ukuthi ngala kwizenzo uPaul uyambulekela ukuthi kunesidingo esiseMacedonia haleluya sevangeli okokuqala sokushunyayela kwevangeli haleluya wasuka uPaul waye eMacedonia wafika khona washumayela ivangeli haleluya uma eshumayela ivangeli balamukela
haleluya ngifuna ukuzothini ke bazalwane ngifuna ukuzothi singacabanga ukuthi njengoba uNkulunkulu uhlala ekhuluma lana mhlawumbe nesishallenge njengebandla ethi asikhuphuke sibe kwenye level kukhonto afuna ukusitshela yona sicabanga ukuthi uNkulunkulu yingoba mhlawumbe nehlupha yingoba mhlawumbe nefunani uNkulunkulu ngempela usefuna ukuhlangabezana nesidingo sethu haleluya futhi singacabanga ukuthi ngoba ubaba umpostoli Mahlaba ujwayele ukusho ukuthi ena akakholelwe ekutheni kakhulu sibe abazalwane abajayela ukufuna ukukhangezwa ngezikhathi zonke kodwa kunalo kufanele sibe abazalwane abakwazi ukuyicreatela izinto zenzeke haleluya usuke engakususeli ecabangeni kwakhe lokho usuke ethunywe uNkulunkulu ngempela azokukhuluma ukuze sisizakale haleluya leli bandla uma ngabe uPaul efika kulona lithi lenkosi babe sekuhluphekeni okucakile haleluya angani makhona nophethe lesingisi ake siphinde sifunde lamavesi ukugcizelela ukuthi leli bandla laxake kangakanani kodwa uPaul wafike washimayela ivangeli haleluya ngizothi uma ufuna ukusiza umuntu nokuthi uxake kangakanani ungamupha amaphasela ungamupha imali kodwa usuke ungamsizi lo muntu haleluya usuke umsiza nje kwesikhashana ukuthi mhlawumbe nalale edlile noma athoze kwesikhashana kodwa into esiza umuntu oqala ukuthi ashinyayezwe ivangeli haleluya ukufakaza lento engiyishoyo lithi uJesu ngesikhathi abafundi bakaJohane bethunyelwa kuJesu ukuthi ebuza uJohane ukuthi ngabe yilo ebesimlindele yini noma silindele omunye lithi lenkosi uJesu wathi abafundi bakaJohane ababukele okwakwenzeka evula amehlo empuphu uthi lokuqala into ayenza washimayela ivangeli kwabampofu haleluya ngamanye amazwi umuntu ompofu noxakekile ngaphambi kokuthi umsize umuphe iphasela nantontoni into yokuqala ezomkhipha kulolu bisha sekulona ukuthi umshimayeze ivangeli ilona elizomkhipha enkingeni abhekene nayo ukumsiza okwesikhashana kodwa ukumnikeza ivangeli umnikeza into ezomkhipha enhluphekweni haleluya noPaul ke mayefika kuleli bandla laseMakedoniya noma kulamabandla aseMakedoniya washimayela leli ivangeli uthema sebelimukelile wabafundisa haleluya wathi into ezonikhipha kuloko kuxakeke nibhekane nakho ukuthi nifunde ukuphana haleluya uPaul usukela abantu abaxakekile abangenamali alibona usizo labo alibona usizi labo kodwa ngenxa ukuthi uya-understanda ukuthi into esiza umuntu emkhiphe exakekeni yivangeli wabashimayeza ivangeli waseyabafundisa ukuthi into kahlehle eyonikhipha kulento enibhekene nayo ukuthi nifunde ukuphana haleluya ngamanye amazwi noma kuthi ubhekene nasiphi isimo uma ngabe sengusizo kwangempela ngaphandle ngokunikeze into ephathekayo ukuthi ngikunikeze ivangeli liyakhiphana exakekeni haleluya so ke awungifundela ngolimi lasemzini siza ukuthi lona luthini ngegama lenkosi Now, I want you to know, dear brothers and sisters, what God in His kindness has done through the churches in Macedonia. They are being tested by many troubles, and they are very poor, but they are also filled with abundant joy, which has overflowed in rich generosity. haleluya niyazo bazalwane uverse 2 ukuthi emva kokuthi sebeshinyayeza ivangeli lokulunga lamabandla lokulunga uPaul eseshimayele kubona lithi lenkosi babe kuyi very deep poor haleluya babe xakeke ngendlela emangalisayo kodwa ngoba uNkulunkulu wayesebonile ukuthi into ezobasiza ukushinyala kwevangeli lashinyala ivangeli bona balithatha ngezandla zombili bekulesi simo ababekusona haleluya balimukela belimukela benejoy haleluya ngesikhathi belimukela benejoy uNkulunkulu wahlangabezana nesidingo sabo haleluya ngoba uNkulunkulu uma ezokhipha enkingeni ufika kunikeza ivangeli uma usulemukelile abese yakunikeza ukuthi leli ivangeli enginikeza lona lizokusiza kanjani kulesi simo obhekane naso haleluya ngabe sokuxaka empilweni ngabe isimo sokuthi ufuna ukuphumelela wenza into ezithile kodwa yonke into ilele kuleli ivangeli
olushunyayezwayo. Ngizothi bazalwane bantwana bakaThixo, uNkulunkulu uzosisiza ngaleli ivangeli nokuthiwa sidinga yini yonke into ikhona ikule package yaleli ivangeli uma silimukela njengalamabandla aseMacedonia. Bathi make befika oPaul abangathi abantu baqhamukaphi labantu esingabazi beshumayela ivangeli elingaziwa, beshumayela ivangeli lomusa esingalazi, thina sathi ivangeli lomthetho asiyali into abayikhulumayo, kodwa balithatha ngezandla zombili. Uma belithatha ngezandla zembuli wafundisa uPaul, uthe mayefundisa balamukela kwaba khona into eguqukayo. Haleluya. Ngicela ungifundele uverse 2 futhi baba ngasi singisi. They are being tested by many troubles. They are very poor, but they are also filled with abundant joy, which has overflow in rich generosity. Haleluya. Bekuleso simo esinjalo. Uma kufika ivangeli balimukela ngentokozo. Haleluya. Besesimeni esingachazeki, esingakhulumisi. NoPaul uma efundisa kubona uyababona labazalwane baze baxakeka, kodwa walishumayela ivangeli wabafundisa ukuthi esimeni sonke ngaphandle kwama-food parcel engizonipha wona, kodwa into enkulu ezonisiza lemukeleni ivangeli bese nifunda ukupha. Haleluya. ESouth Africa ubona usuku nosuku kwanda abantu abaxakekile. Sifundiswe ukuthi into ezosisiza noma ezosiphumelelisa ukuthi siphiwe leyo nto yasibulala. Ngisho imqondo wethu uNkulunkulu asinikezile ukuthi singenza ini siphumelele, ngoba asinikezwe into eyiyona, sinikezwa into eopposite yokuphumelela kwethu, sinikezwa into ezosibambezela ekuphumeleleni kwethu. Yayi inhle yona kwesikhashana, ungayibamba kwesikhashana, noma yini oyithola ungayithola kwesikhashana, kodwa into eyiyona ukuthi ushunyayezwe ivangeli bese liyakunikeza umqondo wokuthi uzophila kanjani uye phambili. Lithi le nkosi labazalwane balimukela ivangeli, balimukela benejoy. Haleluya. uNkulunkulu waqala wabanikezela, banikela bethokozile, banikela bengena complain. Yini indaba? Bathatha ivangeli linjoba linjalo. Ingathi nathi besisho njalo esi-KC ngesikhathi kuzi conference, ngathi besithi baba uNdobe welela esi-KC uzosisiza. Haleluya. Ingathi bisala le element yokuthi uma sinikela uNkulunkulu fanele simbheke simenze abe oqala. Haleluya. Eyintweni esizenzayo ingazathi yona into besesishode kuyona, nakuba mhlawumbe futhi thina asifani naleli bandla seMacedonia elaliphuwa li-very poor. Asikho thina phuwa, uthi uNkulunkulu bayisichazela wathi sinakho. Haleluya. Kodwa nje indlela esinganake ngakhona besinikela ngendlela engamsukumisa uNkulunkulu, hayi ngoba besiqalekisiwe. Umzalwane akaqalekiseki. Haleluya. Umzalwane ubusisekile, enikelile enganikelanga ubusisekile. Haleluya. Kodwa ukufinyelela kuleli level ubaba uNdobe bakhulume ngalo ukuthi at least ufika kule ekhipheni ishumi, lelo level ufikela kulona uma sumbulekelwe yilento eyambulekela ibandla seMacedonia ukuthi hayibo into enkulu ezosikhipha lana ukuthi sinikele. Haleluya. Awungifundele uverse 3 baba wami, sisaqhubeka ngegama lenkosi. Haleluya. Sizothandaza. For I can testify that they gave not only what they could afford, but far more, and they did it of their own free will. Haleluya. Uyabona labazalwane mase befundisiwe, ngoba hey imfundiso abazalwane iyamvulela umuntu amathuba. Haleluya. Uyabona mawushodela ulwazi ungaxake kunayo yonke into ngenxa ukuthi awufundisekanga. So saba sinenhlanhla ke thina la ebandleni esikhonza kulona sathola abazali abasifundisayo. So lithi le nkosi ke banethu ukufundiswa labazalwane, bayithatha leyo nto mfundiso bayenza ngejoy, bayenza bathema beyenza uNkulunkulu bengaphushwe umuntu. Haleluya. Ivangeli lomusa alimphushi umuntu, ivangeli lomusa alibeki ijoka phezulu komuntu, kodwa livele limvulele limfundise abesenza into ngewili yakhe ethanda enhlizweni. Ngesikhathi ayenza le nto enokuthokoza enhlizweni bese kuvuleka iminyango ebivalekile ngoba uye walalela imfundiso. Haleluya. So le nto uNkulunkulu abesenzela yona
kuleli viki esiphuma kulona ubesithatha sibeka kuleyo level ukuthi uma sifuna ukubona uNkulunkulu evula iminyaka engakaze ivuleke enza lezi mangalo sakhulume ngazo ngesonto ukuthi asenze into engakaze siyibone kumele singene silandele le principle yakhe yokuthi uma ngabe sesifuna ukuphuma engxakekweni yonke kunezinto ezingesiyinqobe nje ngomthandazo kuphela kodwa eziyodinga ukuthi sifundiseke ukuthi ukunikela kuyawushintsha impilo yomuntu kwalishintsha leli bandla laseMakedoni. Haleluya. Lithema selinikela leli bandla lingaphoqwe umuntu engekho umuntu omemva kwalo akazange athi uPaul hayi nikelani ke ngalento eninayo kodwa bane bathola isifundiso bathi hawu kanti sesixakeke kangaka sesihlupheke kangaka ikhona into engasiza. Haleluya. Singathatha yona lento esinayo isithathe sibeke kwelinye level. Haleluya. Lento esinayo ingayishintsha impilo yethu. Bafunda bathema sebeyifundile leyo nto bayimukela ngezandla zombili bayibambelela kuyo basibambelela esifundisweni sabapostoli babambelela esifundisweni sikaPaul bakwazi ukubhekana nezimo. Haleluya. Nathi singabhekana nezimo uma soyithatha serious lento uNkulunkulu ayifundisile siyibambe. Haleluya. Lithi le nkosi banikela hayi nje ngokungamandla abo baze badlula. Haleluya. Futhi badlula at least le uNkulunkulu akhuluma ngayo laba bazali abamsaba kakhulu ukuthi hayi mina ngiyanikela ngeshumi umzalwane kube into angahambe akhulume ngako ukuthi yona into ayenza kakhulu. Lithi le nkosi ebesilifunda kule weekend esikhupha kulo lithi at least nje lokuthi akungenani finyelela ke ekuthenini ufike eshumini. Haleluya. Lithi le nkosi badlula ke lapho base beyanikela banikela ngeability. Haleluya. Simzula uNkulunkulu efundisa ngokunikela ngeability. Haleluya. Unikela konke ngamandla akho badlula kwiability banikela ngesacrifice sebenikela ngokungaphezulu kwamandla abo. Haleluya. Uma ngabe usofuna ukuxhumisa inhliziyo kaNkulunkulu uyadlula kwiability yakho uzongena kulesi simo lapho sekuthiwa ke usuya sacrifice usunikela ngento obungaphila ngayo into ebingakuphilisa uthi hayi ukuphila uNkulunkulu akunike khona akunakulinganiswa nalempilo enginikela ngayo. Haleluya. So uma ke wanikela ngayo uNkulunkulu na kanjani uyanyakaza azohlangabezana nesidingo sakho ngoba usuye wadlula at least wanikela ngamathithe ingazathi busho ukuthi buvula umnyango ukuthi nje inkosi ngikhona. Haleluya. Uthema usuvulile wasuyangena wathi ngoweability yami bengigcina la. Haleluya. Kodwa manje sengiyadlula sengiyasacrifice sengithatha into ebengingaphila ngayo ngoba uNkulunkulu ukuzalande thina waye wanikela. Haleluya. Akanganikela nje ngento umuntu abengafika kuyona wanikela ngento edlula yonke iminikelo wanikela ngokuphila. Ayikho iprize engathenga ukuphila uNkulunkulu anikela ngakho kuthina. Haleluya. So thina uma ngabe sasinikela suke sasenzela ukuthi uNkulunkulu akaresponde uyaresponda kuNkulunkulu. Haleluya. Uma ke wafika lesi simo sokuthi unikele sacrifice. Niyamkhumbula umama owathi uJesu ebukela benikela wambona lo mama elithi wayehlupheka wayeyiwido engenabani. Haleluya. Eyinto kwakumele ngabe iyadatshukelwa wathi mina ngidabukisi ngizonikela futhi ngizonikela kulomphongolo walaba abaxakekile ngoba ngiya-understanda ukuthi kukhona abaxakele kunami. Haleluya. So uma ufuna ukusuka lesimo kusona siza umuntu. Haleluya. Oxakekile kunawe. Haleluya. Ngesikhathi usizala umuntu oxakekile kunawe uNkulunkulu uzothatha abesebhekana nesakhe isidingo uNkulunkulu ngoba uyabona. Haleluya. Ngicela ungifundele uverse 4 sengilanga sekugcineni mfethu. They beg us again and again for the privilege of sharing in the gift for the believers in Jerusalem. Haleluya. Babanceka bazalwane. Thina siyancenga mazonikela. Bukani labazalwane. uPaul kusho ukuthi ngesikhathi uPaul esefundisile baletha lomnikelo lona owamthusa. Badlula kwiability. Bazonikela ngalomnikelo ongaphezulu kwamandla abo. Wathi uPaul ngeke kahleni lo mnikelo liza nawo lana mina angilindele wona ngilindele iability yenu. Bathi cha sicela usithathele wona sizwile thina. Haleluya.
sizwile ukuthi into ezosikhipha kule nhlupheko ukuthi sinikele. Haleluya. So-ke Paul thatha lo mnikelo wathi uPaul ayikahleni indlela eliza ngayo ingixakile nami bengayilindele bathi kodwa sicela usithathele lo mnikelo ngoba siya-understanda ukuthi into ezosikhipha singamabandla aseMakedonia osizinto esibhekene nalo ukunikela bathi uthathe. Haleluya. So-ke nathi siyibandla ake sithathe wonke lamashana uNkulunkulu asivulele wona ave sivulela la ebandla esiphila kusona ebandla esikhonza kulona uyasivulela amashanela uNkulunkulu ukuthi awungene nala ubodwa ngephume nesibuso sakho uthi usangene lana athi ngena nala ubodwa ngephume nesibuso sakho ibuso ongeke uzuzazi uNkulunkulu afuna usibusa ngazo ebandleni lethu lana esikhonza kulona onke lamashanela wavulayo uwavulela thina. Haleluya. Uthi masike sangena kuwo asisophinde sifane. Haleluya. Lamabhiliyoni ethu namatrillionaires ahlale ekhuluma ngawo azobonakala uma sike sasithatha isifundiso njengenceke yenkosi eyawelela esi-KC yasisiza. Haleluya. Uyabona le message uNkulunkulu ayikhulumile sesizothandaza asiyibambeni abaye bathi abezulu siyibambe njengey'khathi zamantungwa siyibambisise ngoba iyona le uNkulunkulu afuna ukusithatha ngayo asibeke kwelinye ileveli lapho esingasophinde sithinteke khona sisazothandaza. Bathandaza labazalwane wabeza uNkulunkulu wabathintela iy'ngceku zabo. Haleluya. Wabathintela iy'ngceku zakho zezabo zobasiza nathi besithandaza si-KC elokhethi uNkulunkulu hayi wozani nginibeka kwelinye ileveli. Haleluya. Wasethi uNkulunkulu nihlale nizwa lento mabazana ayikho into entsha evangelini. Haleluya. Ngihlale ngithi mina ayikho into esishumayelayo entsha yinto nje endala ehlala eshunyayelwa uNkulunkulu mayesefikile usezoyigcizelela. Haleluya. Uyabona nje yonke lento ebikhulunywa lapha kuleli sonto esiphuma kulona ubaba uhlale ekhuluma ngayo mihla namalanga ephinda phinda kule pulpit. Haleluya. Wasethi uzoyifakazela akalanda umuntu angakaze axoxe nobaba angakaze amhlebele abangaze bekhulume naye ukuthi akazokhuluma same message. Haleluya. Ezoyigcizelela yini eyenza kanje uNkulunkulu yindlela sithanda ngayo. Haleluya. uNkulunkulu usithanda ngothando ojulileyo engenza nanoma yini leyo nto mayizokuthatha ikubeke kuleli level afuna ufike kulona. Haleluya. So uNkulunkulu usithandile ke bandla sesi-KC masi-KC amahle usithandile kune level afuna sekuyona. Haleluya. Akaphoqe umuntu ngomusa wakhe ngomoya ongcwele okuyena osisizayo akungamandla akungamngcono kodwa masike sangena njengaleli bandla savuma khona uNkulunkulu into afuna siyenze sithokozile kungabikho ingcenye empilweni yethu okuthiwa hayi lapha bayalekha ke laba basenzwe ngomlenzo wodwa ngokusinzwa bayezulwini kodwa impilo la emhlabeni ahlale isho ubaba ukuthi ungabe umzalwane othi ngiyindlala ifa kaKristu kodwa ungayidli ifa likaKristu usela emhlabeni. Asidleni ifa likaKristu usela emhlabeni ngokuthi sithathe lezi imfundiso sizenze leli bandla laseMakedonia la kwenza. Ngicela ufunda verse 5 futhi ngihlala phansi bese siyathandaza. Hallelujah. Verse 5. They even did more than we hope, for their first action was to give themselves to the Lord and to us, just as God wanted them to do. Hallelujah. Uyabona abazalwane benza into enga-expectiwe ngisho laba abashumayela beshumayela phambi kwabo. Laba abashumayela benza into engaphezulu kokucabanga kwabo bathe mase beyenzile uNkulunkulu into yokuqala abayenza bamukela uNkulunkulu. Haleluya. Bamukela uNkulunkulu oshunyela loPaul bathe sebemukela uNkulunkulu oshunyela loPaul bamukela nesifundiso soPaul base beyasenza futhi abangasenza ngendlela ejwayelekile basenza ngendlela engaphezulu engalindelekile. uNkulunkulu wavele wangenelela lithi lenkosi kwaba yelinye lamabandla elalibusekile ngokuthi sisize amanye amabandla ngoba lathatha isifundiso. Sizothi bazalwane uNkulunkulu ufuna ukwenza example ngathi eThekwini namaphethelo. Haleluya. Uma sisithathile lesi sifundiso uthenye into umpostoli wayemlana uthenye into esingasiza ngayo noma esinga-appreciate ngakho esikwenzela abazali ukuthatha lento abayifundisayo bese siyazenza. Iyona nto leyo emangazayo njengoba noPaul lapha babemanga ukuthi hayibo
nabo labazalwane besenzela umhlolo, nabo labazalwane benza into ebesingayilindele kubona, nabo labazalwane bekhula ngendlela emangalisayo, nabo labazalwane benza into enkulu njengoba uNkulunkulu ade encoma ngabazali bethu indlela asikhulise ngayo from 2013 kuza manje kuningi uNkulunkulu asikhulisa ngayo. Asiqhubeke ngalowo mgqiqo bazalwane, siqhubeke senkosini, siqhubeke sikuthokozela. Ayikho uNkulunkulu ayikhuluma la kule pulpit angathi izokwenzeka kanjani. Haleluya. Uthatha kuye aphinde athi asenze lento vele kuyena. Haleluya. Ngesikhathi eshimala nje uNkulunkulu noma ehlisa imessage ehlisele encekweni yakhe uhlangabezana nezidingo zethu, okwethu asiyithathe ngentokozo leyo nto bese siyayenza, sizombona uNkulunkulu. Akeze kusiphendula financial kuphela, uzosiphendula ngisho social, azosiphendula ngisho ekuphileni nemndeni yethu, uzosiphendula ngisho ekuphileni emphakathini, uzosiphendula ngisho emsebenzini esisebenza kuyona ngoba siresponde ezwini lakhe. Uma ke waresponda ezwini kaBaba uNkulunkulu awuhlali ungabuyi nento osukuyidinga ngaleso sikhathi. Ngizothi bafowethu bengizobeka nje isithupha kulento uNkulunkulu abeyikhuluma kule weekend esiphuma kuyona, kule conference esiphuma kuyona, sesiphethe unyaka, asiyithathe njengaleli bandla. Haleluya. Lali worse than nathi, lali worse thina singcono kabi, siyakwazi ukuyivukela siye emsebenzini ngaleyo mali esinayo ukuthi nje ibingahlaneliwe kahle, ibingathi God first. Haleluya. Manje uNkulunkulu sethi asiyenze iqale kuNkulunkulu, konke ke lokho okunye sekuzovele kwenezelwe. Haleluya. So ilento ebesenhlizweni yami ukuthi ngale nkonzo kuphendula ngisho imthandazo eminye yezinto uthola ukuthi ubhekene nesimo esithile esingaxazululeki, usithandazele wasenza konke, uthola bese kushothele lenkonzo ukuthi usacrifice kokunye abese uNkulunkulu uyahlangabezana nesidingo sakho. So ilento ebesenhlizweni yami, welela eMakedoniya usisize. Haleluya. Nathi uNkulunkulu eyawalela ngakuthina wasisiza, engasisizi ngemessage entsha, wathatha leyo message endala ehlala sizwa wazogcizelela ukuthi asiphume ku level 1 singene ku level 2, sidlule ku level 2 singene ku level 3. uNkulunkulu ukhona into azosenzela yona, nabashayeli bayazi ukuthi uma ufika ungena ku gear 1 ungena ku gear 2 ungena ku gear number 3 usuhamba kakhulu. Nathi ngathi singaba lolu hlobo olunjalo ukuze uNkulunkulu akwazi ukuhlangabezana nesidingo sethu noma kuthiwa singakanani. So sisazothandaza abangcwele ebekusenhlizweni yami ukuthi sithandazele ukuthi uNkulunkulu ayikhuluma la sizibambisise. Haleluya. Sikhulume njengoMaria owathi akube kimi njengokusho kwakho. Haleluya. Uma ngabe sesabamba lo mlayezo ayikho into ezodlula uSathane mayifuna usifihlela into kuyomela ayivale ingazokhulunywa la, ngoba into eke yakhulunywa kuleli pulpit sizoyithatha ngezandla zombili isithathe isisize impilo yethu ayisophinda ifane. Haleluya. Kuyo yonke ama dimension empilo, spiritual, physically, intellectual, socially, even influentially, sizokwazi uku-influence ama systems. Haleluya. Sisebenzele uzokwazi uku-influencer inkonzo. Haleluya. Ukuthi kusebenzele usuke ekhaya uvele nje uyicontrol inkonzo ukuthi namhlanje uNkulunkulu ngicela ukhulume ngento ethile, uma ngabe bingekho kwi-message yosuku ngicela uyifake. Haleluya. Uyithola isingena kanti influence owena usekhaya. So bazalwane ngomthandazo uyakwazi uku-influence ama systems. Haleluya. Akusebenzele. Haleluya. Uyakwazi uku-influence ngisho ama systems endawo lapho ohlala khona. Haleluya. Uma kunemoya ebusayo kuleyo ndawo, ngomthandazo wakho uyakwazi uku-influence ukuthi kule ndawo ngifuna kudominate umoya kaNkulunkulu, udominate. Babuza abantu uhlala eThekwini wena, into ezithile lethe esizwayo zenzeka lapha, kanti kule ndawo ohlala kwena zenzeki. Yingca ukuthi wena uthathile wathatha imigwaqo wathatha ama street wathi awadominate yilo uNkulunkulu wakho, ucontrol indawo ohlala kuyona, uyicontrol ngomthandazo, kube uwena ophethe. Haleluya. Uphethe usemthandazweni uguqile. Haleluya. Ngizothi ngomthandazo ungenza into engakaze zenzeke. Haleluya. Ngomthandazo ungawenza ummangaliso ongakaze wenzeke. Haleluya. Babona abantu impilo iqhubeka nje,
babone emndenini wakho abantu besindiswa kanti ubabambela uwena oremothayo uwena ophethe yonke into uthole bayithole nabo bengasakwazi ukwenza into bengaconsultanga ungazi kanjani yingoba ubabambe emthandazweni umthandazo bazalwana unamandla umthandazo uyasiguqula isimo umthandazo uyangeniswa lapho kuthiwa kungena khona umthandazo uyakhipha lapho kuthiwa kuphunywa khona uma uthandaza uNkulunkulu engenza nanoma yisiphi isimo sizohlangabezana nesidingo sakho haleluya sizohlangabezana nanoma yisiphi isidingo onaso empilweni noma kuthiwa ekhaya kini beqhayo kangakanani ngenxa yakho uNkulunkulu umthole sengenelela ngoba ukwazi ukumbamba emthandazweni umthandazo unamandla haleluya umthandazo uyakwazi ukwenza izinto zenzeke eyingakaze zenzeke haleluya ngoba uyathandaza haleluya ngizothi bazalwane ngizothi asimene emthandazweni ungabaza umthandazo wakho noma sekuthiwani eyintweni obungayingabaza kodwa ungabaza umthandazo wakho ungamgabaza uNkulunkulu omkhonzayo ungangabaza ukuthi lemthandazo oyithandazayo uNkulunkulu uyayizwa eminye uzoyiphendula uyibone ngamehlo eminye uzoyiphendula einganeni zakho eminye uzoyiphendula esizulwaneni sakho kodwa wena ungayeki ukuthandaza ngoba yonke imithandazo oyithandazile uNkulunkulu uzoyiphendula haleluya bengithi asiqungane sibini kanjalo nje bazalwane ukuthi uma ngabe waphendulela ibandla haleluya wazombule encekweni yakho ilele ukuthi hayibo kunosizo kumele ulihambise nawe uNkulunkulu engakulethela iusizo ungalazi livelaphi haleluya kodwa livele ngenxa ukuthi uyathandaza haleluya uNkulunkulu ufuna ukuhlangabezana nezidingo zethu singayeki ukuthandaza haleluya singagive up haleluya noma isimo ngathi sima kanjani kodwa ungagive up emthandazweni lento oyithandazelile uNkulunkulu uzoyiphendula haleluya uready ukuyiphendula mhlawumbe kukhona umuntu azomletha ungamazi uvelaphi kanti usazoba impendulo yomthandazo wakho kwesinye isikhathi uzothatha imessage ayidiphose engcekweni zakhe ezimalana kanti usazophendula umthandazo wakho hlala uexpecte something ngomthandazo wakho ungafiki ungalindele lutho asithandazeni sime ngenyawo ubaba uThabethe seza ngaphambili ezosilitha kodwa ayibazalwane asithandazeni ayikho into engenzeki uNkulunkulu uyawuza umthandazo akuphendule ngakuthiwa kanjani yilokho bekusenhlizweni yami namhlanje ukuthi asithandazeni uNkulunkulu ophendulayo uzosiphendula uNkulunkulu asibusise haleluya haleluya